Wengane zawethu impela sibona lapha izindaba ezingena njengamanje eziveza ukuthi amaphoyisa la esifundazweni KwaZulu-Natal esedubulabulala izigebengu ezinhlanu phana ke esifundazweni ke sase-Gauteng emva kuba ke wonakele amaphoyisa la KwaZulu-Natal ke anikezwa ke imvume ukuba trace ke ezonakele izigebengu umkhwanazi. Bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela baniqale ngenibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje masiqale ngenye channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell kuzithola zonke izindaba keshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha izindaba ke zingena njengamanje eziveza ukuthi amaphoyisa la esifundazweni ke eKwaZulu-Natal ke edibana ke namaphoyisa ke waseGauteng esedubulabulala ke izigebengu ke ezinhlanu. Kanti ke wengane zawethu impela zona ke lezigebengu ke kade ke zatracewa njengoba ke umkhwanazi ke wadedela ke amaphoyisa la esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke atrace wona ke lamadoda ke amahlanu ke okusola ukuthi adubulabulala kunogada wemali ngathi behijacka yona ke imoto ke ethwala ke imali. Hayi bafowethu impela wona ke amaphoyisa la esifundazweni KwaZulu-Natal asuka alibangisa phana ke kwaNdonga ke ziyaduma esebenzisana ke nawo ke amaphoyisa ke waseGauteng. Bafowethu impela ke wona ke lamaphoyisa ke agcina ke batholile bona ke lebesilisa njengoba ke bathema ngababefika kubona awu labalisa bathi cha impela ke nathi ke sinawo ke amageje ukuthi amalahle cha impela ke nizake niwezwe ukuthi ashisa kanjani. Bafowethu impela lezigebengu ke sibeke bese zidedela kuqala ke uhlavu. Kanti wow kukhona ke ezikamkhwanazi izinto ke ezingacucuze zithi cha impela ke bafana bami uzani la singanganani engathi ke namhlanje ke enihambe wrongo. Hayi ke bafowethu impela wona ke amaphoyisa abese ke esethela ke bona ke lebesilisa ke abahlanu ke etholweni njengoba ngisikhuluma hawu impela ke umzimba ugcwele ke uice webafowethu. Wengane zakwethu thina Mbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.